Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla, Baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Waphinde kwenzeka futhi lokho kwamathanda ukwenzelwa. Sesiphakathi sesingenile eNingizimu Afrika, sanibonani molweni Dumelang Mponjoti matekwane le masheroni yendani. Hleli neshiti elimhlophe propaganda yasabeka bathi usixhibizo. Esingasuku urapper ngowarapela love entomini zawo qede baleyo bonke. Babuza bathi mapholoba wagadla ngeinduku singayiphethe. Ngabe kwenze njani? Abatshela ukuthi namhlanje ngiphethe umprofeti omkhulu, inceke kaJehova. uNkulunkulu obusa kuyena ubuse nawo kubantu abaningi ababuye bazothi mapholoba sabona indoda ithi shazi yashona le ndoda ngoba yasisiza kakhulu. Namhlanje njalo ifana njengoshukela nikhotha phansi isithe qathatha. Mr Nkosi umprofeti wabantu bayakuthanda abantu futhi you on demand because ulanje namhlanje emva ukuthi ulokhu usitshene njalo ukuthi hayi isikhathi asikho. Baningi abantu bayasetshenzwa manje lento yamakhamera ngumuntu noma evuma kodwa manje ngithanda abantu bami kakhulu. Namhlanje uhloniphile mntaka baba walenza iphupho labantu okanye nathi kade abantu behlupha ngawe. Siyakwamukela sikuphethe ukubingelela izithandwa zakho. Amen baba. Angibingelele kubo bonke ababukele njengamanje uhlelo kuSiyaviva TV. Ngibingelele nawe baba Mapholoba. Kanjalo nabo bonke abafowethu nje sinabo. Cha, ngithanxolisa kakhulu ukuthi isikhathi sibe side kodwa ke ngixolisa nje abantu batheleka kakhulu ema-ofisini. Bamaholo bayatheleka abantu ema-ofisini, bafika abantu kugcwale noma sesithe siyabuya siyeza la kuSiyaviva nkosami siyazi ukuthi sidimandwa abantu kangakanani abanye befike nokuzobonga nanemsebenzi nanokuthi nje ubalethele thina nathi ke sithi sibonge namhlanje Nkosi yami ukuthi siyawubona umehluko omkhulu futhi siyayibona izinto ziyenzeka. Ngiyanibingelela nje nonke lapha enikhona, ngabe usibukela uhlele endlini, ngabe uhamba usemotweni, ngabe ukephi efonini, computer, wherever, siyakubingelela. uNkulunkulu ehlisa ugcobo lakhe phezulu kwempilo yakho la obukela khona le video. Sibonga kakhulu Prophet uthi ube kanye nathi la kuSiyaviva TV1. Ukhumbuza umbukelo sibukela njengamanje, don't forget to subscribe. Make sure ukuthi uyasixhasa ukuthi usubscribe. Ecindezela lela gama elibovu liguqule libe grey bese uthinta leya notification bell leya ntsimbana nje edlala kanje kuze wonke ama video masiwafaka ukwazi ukunotifyeka ukuthi noNkosi usengaphakathi. Hlelo umprofeti ke namhlanje umprofeti uNkosi osebenzele endaweni yaseVerelem KwaZulu-Natal aphinde asebenzele endaweni yaseMbilo eThekwini eDurban KwaZulu-Natal. Lezi indawo zombili ziyindawo ezizizinda eziqondile kodwa uhamba afike nama province ahlukahlukene kanti futhi uKZN uyaguduza endaweni ezahlukahlukene. Indoda ebangwa ke ama wireless, ngikhuluma ngama radio, imsakazo eminingi ithi woza prophet sifuna uzofundisa ngokuthi ake uzoqagula ngokuthi ake uzokhuluma ukuthi left right inhlangothi zonke umuntu ofiswa abantu abaningi. Kule game ke prophet sikanye nawe la ngoba sinenhloso ukuthi uzokhuluma ngalento abantu abangidosela ngayo. Abawuvala umlomo abantu ngawe ekuthenini uyakwazi ukuphakamisa nokukhuphula ibusiness. Mhlambe before sikhulume ngokukhushulwa kwebusiness nokuphakanyiswa kwebusiness, singezokhuluma sithi lizophakama makuukuthi umuntu uhambile wabona uBrajesus waqedwa wabuya noma kuzofanele abulala othile. Konke lokho sokuthola clarity kwena ukuthi ngempela yini osiphathele yona makukhuluma ngokuphakanyiswa kwebusiness. Kodwa ngifuna siqale sikhulume ngokuthi usebenzelaphi. Alright, indawo engisebenzela kuyona ngikhona eVerelem ku61 Wick Street John Hall Center. Verelem 61 Wick Street John Hall Center. Siphinde sibe khona eMilo kuMilo Road, e151 uMilo Road, 151 uMilo Road. Inamba ke nizoyibona nje zidlula lapha escreenini, kanti nami futhi inamba ngizoyisho nasekuphethele futhi kohlelo ngizophinda ngisho kodwa inamba esitholakala kuyona u071 452 70 17. Yes, leyo namba izobhalwa la escreenini, yona namba leyo ozokwazi ukusithola kuyona for more information. So umuntu obukelela njengamanje bengifisa abamapholoba azi ukuthi ukukhushulwa kwebusiness akukho nzima, and it's not all about
ukuthwala noma igubhu. Okay, before singena sigxile kukona ake sichome ngento abantu abangitshena ngayo. Siyafika lapha ku Prophet Nkosi engekho esigodlweni. Kuthiwa akekho sithi okay ake sikhalele la ewashweni. Sifike sisenzele imanga. Ake ukhulume ngalento ethi usembilo kufika umuntu everelem uzofuna usizo lakhe awukho kodwa wathatha iswasho sakhe izinto sithi boom. Noma useverelem awukho embilo kodwa wafika embilo wafica iwasho zakho ayithatha izinto zakhe zathi boom. Yini le esemanzini, yini le kulezi iwasho zakho, yini le odidiyela ngayo. Wena uhluke ngani ngoba abantu abaningi noma bezowutusa umuthi bethi bayawubona ini kodwa abanye basikhulumela ngeiwasho nje. Okay. Yes. Enye into bamapoloba ungathenga usawude esitolo. Uma ngabe uNkulunkulu ehlisele into ethile kuwena noma ngabe ukufaka enhloboni yento but once wayithinta ngesandla sakho leyo nto okokuqala lokho kubalekile once wayithinta ngesandla sakho leyo nto wayibusisa ngesandla sakho wakhipha izwi lakho kuyona iyashintsha ngabe saba lo yasawuthi ujwayele ibe enye into bese iyenza lezi imanga lezi ezifunwa abantu emhlabeni. Well eiwasho nzame nginazo anginaso iswasho esisebenza like magic but ngineswasho engazi ukuthi uma unoshukela siyawubamba. Okay, ngineswasho engazi ukuthi uma uye ekhasini ibhodlela lehlahle engazi ukuthi liyakwazi ukuthi lifike likufumanise lokho kuyele ekhasini. Hayi indaba umuntu ekhasini afika adliwe ekhasini ladliwe abanjwe imshini. Omunye umuntu angibuza ukuthi angiyingani mina ekhasini. Mina ekhasini ngiyaya kodwa ngiya uma sengizwe kuduma la ekhanda lami ukuthi yabo njengamanje angiye ekhasino ke ngiyayake. Kube no betway lezi zinto ezidlalwayo lapha amabhanoni. Le bhanolo uthi mawugxifiza lapha lethi uthi usafake u10,000 wakho kuphinde lethi alekaze lamuka no10,000 kumina. Nginaso iswasho senhlahla, iswasho wazi ukuthi mawugeza ngaso siyakwazi ukukusiza inhlahla yakho uyibone, izinto zakho ukwazi ukuyibona kahle zenzeke ngalendlela ofisa ngayo wena. Nginazo naneswasho sokugquma nje umuntu esusichitho esusamabhadi. Lezo iwasho zonke zenziwe yimina. Ezinye zazo ngazofunga ukuthi umuthi Nkosi phela cha ziwasho. Zikhona into zokukhotha kumuntu ohlathwa zibhobo amahlaba. Kukhona izinto zokuxosha izitha yabona kunanebhodlela ngoliphatha ngelinye ilanga lebhodlela elincane futhi ngiliphethe likhona lisemotweni sengihalala ngisho nokulanda leli bhodlela abaphuthuma abafana fanele beze bephuthume bengithathele lona ngenze iexperiment elive likhona nje lapha emasithini nalapha eduze kwesibuku ngicela bengithathele lona khona eduze kwesibuku mana usho kulolu uhlanya lemoto ohamba ngalo namhlanje. Yes Luzwakala luzale bro bathi urupha kusho njalo. Yes ngifuna experiment lebhodlela lami ukuthi kusebenza kanjani nawe ke amaphulo uzothuka. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi izinto abavamisile umuntu ufika nayo into studio ethi yabone isebenza kanje esho phambi kwecamera. So mina ngifuna ukusho nje phambi kwecamera ukuthi mina nginebhodlela lezitha elithi makunezitha zakho lapho livele linciphe liphele phakathi lokho kufakwe phakathi kuvele kuphele kunyamalale nje hayi ukuthi kunyamalala ngoba kuumlingo usuke kunjengamanzi akuhlaza kodwa lamanzi ayaphela uma so mana phela nesitha sakho uzothini nje uthi uyalibamba lelibhodlela manje njengoba liyolando bese lifika la lincipha ubani ozobe isitha sakho la phela bese ngobheka wena lo cameraman sengobheka wena impela ngibheka istudio sonke ukuthi hayi cha ubani lo ngoba yabona leli bhodlela ngisho noma ulivula ubhekisa phansi aphuma amanzi akhona phakathi awachitheki azochithwa yini ukuthi umapholo bakhona into errong ngaye between mina naye nami. Singakhuluma ngokuhlola nje sisakhuluma ngebhodlela leli lizokuthestela izitha ibhodlela lizokhombisa izitha zakho ukuthi unasi isitha sakho noma vele liwe liphihlike. Abantu abaningi kakhulu abahamba uMprophet Nkosi bane experience ngalokho engikhuluma ngakho. Enye into lebhodlela akuyona into adinga ukuthi azayicabela ayithwalele enze ibhodlela nje lizomprotect. Ibhodlela nje liprotection liyasiza futhi alibezike. Ngeke ngisho iprice yalo kodwa alibezi engakusho nje alikho emananini ukuthi kuseli imali engaka ubale ko cha asiki lapho kwaMprophet Nkosi washo zakhona reasonable kakhulu
sibe namanzi ayisimangaliso. La manzi ayisimangaliso mayifika kwakho konakele kakhulu ashintsha ngisho imali vele ebemhlophe eqwakade wathathe kuthina ngoba suke ngathi pink. Ngelinye ilanga ngizofika nazo lezi washo bamaphula bangiyibekela etafuleni. Sibe nensipho wena sisongathandeki wena sisonesicijo ubhuti ongabathola abantwana ubhuti ongamthola umuntu wesimama uqobo lwakhe. Excuse me. Lisiza kakhulu ibhodlela amina insipho yethu imenza umuntu athandeke yabona ndoda isilibambile ibhodlela iyaxukuza manje naloka. Asondeza sizamukulungela. Asondela impela nje ngoba ngilibezile. Woniphatha nombali. Alinankinga phela ngithi labo bonke abantu yalibona ngoba likanjena nje selesikhathi ihleli kule moto le protected. Okusho ukuthi lapha emotweni awunasitha. No anginasitha but njengoba lingaka belingengaka beligcwele. So the time lidila nama issues awulisondeze nje prophet kanje. Nathi ibhodlela Ilona bhodlela leli bhodlela leli ilelo 100,000 hayi lutho baba. Leli bhodlela leli li protection yakho umuntu. Leli bhodlela angigadwa nama bodyguard angihambi nama bodyguard mina. Nginansi bodyguard yami. Kukho konke nje. Nansi bodyguard yami and it's not expensive always lishiphe kakhulu. So leli bhodlela linamanzi phakathi. I am afraid bamapholo balawa engahle siphumele. Ngizocela ngifuna ukuhlanganisa ingelosi nesithunywa. Ngizocela ukuthi angiedele ngawo umpompi nje umfowethu. Cha uvele nje ukuthi ungasabi ungiedele nje ngawo umpompi ngizocela agcwale ungasaba akuyona ingozi. Ngifuna ini ngihlanganisa manje ingelosi nesithunywa. So bamapholo no akabuye ehlanganiswe lamanzi wendoda sizwami phatha inglasana la uzothela la uProphet kwenziwe lapha abantu bekwazi ukubona bukhoma kungabukhona ngoba uthi omunye sekuyofakwa iSuper Glue noma yathi kuyofakwa imbi ngoba siyenza lento yokuyi-edited video kanti kube besiyenza live ibizokwazi ukusinikeza amandla kakhulu mhlawumbe futhi ngokukhulu ukuhlonipha Prophet ngiyacela ukuthi ngoba ukhulumile ngalo asilibambe nje sizwa ngoba umuntu okhona and kule game uthi uyasiboleka isikhathi singangenyanga benifisa ukuthi noma sivumelana ukuthi sizokwenza okwesibili ku live ukuthi bekwazi ukubona lokho makuthi siyaqhubeka siyakwenza manje noma sikiyeke manje ngoba si-edited bese sithi mase siba live cishe mhlawumbe ngesidweek imbukeli bese ke ekwazi ukulisebenzisa nokwazi ukubona leli bhodlela okwamanje ake singene ekuthenini likhuliswa kanjani ibhizinisi kwaMprophet Nkosi. Okay cishe babona into yamehla abantu bebezoyibona ukuthi bayibona ngale la ngibalekela ukuthi siyazi into inhle thina sobe siyibuka bukhoma la bese umoya umuntu ayipretenda le noma somsebenzi nofana nowakhe dawa nibonini into edithiwe leyo yabona so ke siyenze nje bukhoma cishe ungayilindela ivideo elandela kaMprophet ebe lapho isibukhoma si live naye senza lento efana nale kade soyenza njengamanje ake singene ngqo ebusinessini likhuliswa kanjani ibusiness. Alright mhlambe ngeke ngibe more specific kuma details ukuthi likhuliswa kanjani kodwa ngifuna ukuveza lokho ukuthi number 1 uma sikhuluma ngezigubhu zokudonsa imali umcebo sikhuluma ngento uMprophet Nkosi angayazi futhi sikhuluma ngento uMprophet Nkosi angahlangani nayo futhi sikhuluma ngento uMprophet Nkosi angakholelwa kuyona ayilimazi umuntu ke lento ngifuna nje ukwazisa ukuthi mina uma ngikhuphula ibusiness kuwena number 1 asiqale sikhulume nabantu bakini abangasekho asiqale sikusondezele ithonga lakho eduze kwakho asikuncengele kubantu bakini ukuthi besondele kuwena bese siyabazisa ukuthi nansi into ofuna ukuyenza ngoba wonke umuntu owenza into ethile uyenza under idluzi lakhe. So ngiyazi baningi abantu ngaphandle bakhuluma indaba yegubhu ukuthi kunegubhu ngizokuthwalisa ngizokwenzisa ukuthi mina angithathi ihlangothi kulokho futhi akekho ngathi uright noma wrong kodwa engingakusho mina ngesingami ngazi ukuthi kufanele ngikulungisele ithonga lakho uma sikhuluma ngebusiness uma sikhuluma ngomcebo kufanele ukulungisela abantu bakini abangasekho ngikhulumise nabo ngamanye amazwi uphahle kahle ngendlela okuyiyona ugezwe kususa isinyama siqala nje ngembuzo eminyama nje
uhlanjululwe ngayo imbuzi emnyama encane noma ngabe kuthiwa izinyane uhlanjululwe ngayo ucelelwe mawusuqedwe lapho ugqunywe kwenziwe zonke lezo zinto lezo uyiswe nasolwandle ibhizinisi lakho lincengelwe ukuthi nalo operate. Uma ngizothi mina nasi isigubhu su100,000 nasi isigubhu simali ukuthi ifike lento ingakusebenzeli uyabuya wena la kumina usuzocomplaina akungijabulisi lokho ngoba yabo nje bamapholoba emsebenzini esike sawenza nawo baningi kakhulu abantu abezayo through lo yamsebenzi and umuntu uthi mina ngahambulwa umProphet Nkosi mina ngasizwa umProphet Nkosi kanje so uletha abanye so ke mina ngindoda ephiwe ukusebenza nganaka amanzi njengoba kuamanzi nje lawa amanzi lawa asesizile afika la eduze kodwa okuningi umuntu mayithi ukhuphula ibusiness lakhe sisuke sizosebenza ubuyena athandeke abe umuntu wabantu abantu beyizwe nanento ayikhuluma ngoba through yonke le process siyamphalazisa umuntu simkhipha isithitho ngaphakathi sisikhipha isithitho ngaphandle into zakhe iqale zivuleke akekho umuntu ongeke akuthande usuna lento ethi thandeka. Ngamanye amazwi uthi umprofeti uphondo isigubhu ingcabe ezithile ethinta lezi igubhu nezimpondo awukusebenziswe awuthwaliswe angithwalisi mfowethu kodwa ke khona kungathi bathwele kumanje abahamba ngezimoto even zaphesheya abantu abahamba ngezimoto abasizwa yimina umuntu umsiza wena kube ngathuthwele kunjalo nje ezinye ngisafuna ukuthi ukufike lapha ekhaya uzoyishutha ezinye ezokubongwa imoto ngisezokuthi umuntu afika athi hayi ngiyabonga yabo nje ibandla engumholwalo lisanda kungithengela imoto nje eyibhasi unfortunately angafiki ngayo lana so ngisahamba ngale ngithanda ukuthi nje ngoba yabo banwela phansi so ke injalo ke indaba bamapholoba ibusiness makuthiwa nje ukhuphula ibusiness lungisa abantu bakini abangasekho ulungisa umsamo wakho yonke into yakho ibe right ngendlela engisuke ngikulungisela ngawo umuntu othi uzocela ukuthi simkhuphulele ibusiness lakhe ngenza sure ukuthi umsamo wakho right futhi uyahambisana nawo. Siphi inombolo dokotela kubantu abafisa ukukhushulelwa ibusiness ngaphandle kokuthwaliswa ngaphandle kwegubhu ngaphandle kwempondo ngaphandle kokubelethiswa ini siphi inombolo zakho sikushayela ucingo? Inumber ithi 071 452 70 17. Yes. Isembilo iseverelemo izona indawo ngamthola kuzona ziKwaZulu Natal zonke eDurban. Danke siyabonga. Sibonane ku video landelayo noMprophet Nkosi. Abulayo nabahluphekile bebasondela sondela emkhunjini yalokhamizo imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla abulayo nabahluphekile wona wesondela emkhunjini yeshiteni imhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla wona wesondela sondela emkhunjini yakho uzophila Webabiyamba nenqola webabiyamba nenqola yeyigibela umkhumbi kaNowa nawe sondela emkhumbini kaNowa khon'uzophila khonolo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala